Umasipala Plaatje e-Kimberley usathwele kanzima ukubuyisa ukuthunyelwa kukagesi kwezinye izingxenye zedolobha. Indawo yase-Roodepan ayinagesi ukusukela ngolwesibili lwesonto eledlule. Ukungabikho kogesi endaweni kudalwe inkontileka ecekele phansi ingqalasizinda kamasipala. Izakhamuzi zase-Roodepan zishayeke kakhulu ngokucisha kukagesi endaweni. Umndeni oshonelwe ukhomba ngenjumbane umasipala ngokushonelwa kwawo. Uthi ilungu lawo elineminyaka engama-76 ubudala eliphethwe isifuba alikwazanga ukusebenzisa umshini osebenza ngogesi olisize ekuvuleni amaphaphu uma ecinene ngenxa yokucima kwawo. Ezinye izakhamuzi kudeke kuba zilahle ukudla osekonakele. Izingane nazo azisakwazi nokuya ezikoleni. The main reason is our kids need to go to school also. They need warm water to wash. Because of the electricity, they can't even go to school. I feel really bad about it. Really. In the night, the children can't do their homework, everything, you see, cook. Izakhamuzi zithi buyadlanga ubugebengu endaweni uma ugesi ungekho. It is terrible here. You can't, at night you can't come out. That is how it is here. Without electricity, it's bad. Onjiniyela bakwamasipala bathwele kanzima ukuzama ukubuyisa ugesi kusukela ngesonto elidlule. Izakhamuzi zithenjiswa ukuthi ugesi uzobuya namhlanje.